Ugobho nangoku ugobho masikhuluma ngogobho wona ugobho lolu uma kuwukuthi unamanzi umzimba wakho ugcwele amanzi mhlawumbe uvuvukele noma umuntu osafuna ukuba nabantwana thola lona ugobho lolu bathi ngesiXhosa luphuzi lomlambo iphuzi lomlambo. Eshandisi le uyayipheka uyiphuze phuze nje unganaki phuze unganaki uma uwumuntu owumama uhamba uye kamfana imvamisa imila la ikhona khona amanzi yabo nje la kunamaxhaphozi la esiyifica khona imila kakhulukazi la inginamanzi khona isiqu lesi sakhona sizoyimba ke iningi nje impela la iningi impela makuwukuthi usuke ufuna ukuthi uthole abantwana nokulungisa ukuhlala ke lapha ebantwini abahosisi uyayipheka ulokane uziphuzela nje imnandi ayibabi akuzona le imbiza ezibabayo kucaca ukuthi uze ulokhuze kucaca ukuthi uqhuma ozagiga ngenxa ukuthi uphuza imbiza iyaklina nje kahle ikline nje umzimba ilungisa ukuhlala yonke into yakho ibe right yayibona ukuthi iphuma la kunamanzi khona so okusho ukuthi isimo into emzimbeni wakho esuka inamanzi kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuthiwe amaphaphu umuntu unamanzi emaphashini uma unamanzi emaphashini uthola wona ugobho lo upheke uphuze nimphuzise usihlobo lo osuke enamanzi emaphashini lawo manzi lawo ayaphela ngoba into ayenzayo ugobho uyawadonsa amanzi uyawafunxa aphume ngezansi zamanje ukukukhombisa la usuke ukhona but ke lowa la ugobho ujule kakhulu naye nasi isiqu sakhona kubovana isiqu sakhona lesi nasi la awungiphe isimbo lapho into yokum noma ubhushu uvele kahle nayi impande yakhona impande yakhona le impande kaGobho le khasi lakhona leli mangaphane kuwukuthi umuntu onenkinga yamanzi amanzi emaphashini umuntu wakini osuke elokhuzile evuvukela uthola ukuthi kuzothiwa inyawo umzimba ugcwele amanzi nithi manithi niyamthinta uyatobozela niyamthatha nimphekele lokho nikupheke nilwane nimphuzisa mphuziseni imagi ekuseni imagi ntambama imagi ekuseni imagi ntambama
umzimba nizowubona kungathi uyabohla ngoba lento le uzobe ugobho uyidonsa ukhipha ngezansi ichama. Kanjalo nawe wena muntu wesifazane onenkinga yokuthi lapha kusisi kuyanakala, uyabona ukuthi kunesimo esingezi kahle uyathola la ukuthi ukuwashe nje kahle, ukupheke, ugxobe ukupheke mhlawumbe ngamanzi angango-2 litha, ulokwane uzinathela. Leyo nto le iyokwenza ukuthi umhlaba ongezansi ube mkhuma njengethanga, ube kahle. Uma kuwukuthi unenkinga nje efana naleyo, noma kuthiwa ufuna abantwana, la unumber 1 lo usuke ukulungisa nje ukuhlala kahle, yonke into yakho ibe right, umntwana la uyahlala. Siyabonga.